Ukuzalwa kwami ngizalwe ngiyintombazane. Into yayikhona wakudala but ukuthi yayifihliwe because bayithi isihlazo. Lento ukuthi baba bayifihle basibulala kakhulu ngoba ebengcono mhlambe bayiveze mhlambe sesifike emphakathini ebase welcome khona but ke kunzima. Ukuthi kubanzima ukuthi ngisekhaya kuyinkinga, sesikoleni kuyinkinga, semphakathini kuyinkinga, so awazi ukuthi uzokwenza kanjani. Even if abangane esikoleni awazi ukuthi uzokhetha abani. Bakubhala incwadi kuthiwa ke nabona ngeke bafunde nabo GC nabo Somizi abangifundile iclass lami. Nani iBhayibheli kuthiwa impilo esiyiphilayo iyisono. But ke into engibuza ukuthi isono kanjani ngoba phela kanjani udaliwe. Ngidaliwe even nasekhaya mama wayeqala wathi asifihle because nayo wayenenkinga ukuthi uyakayazi lento nayo unovalo. Basiqalile nje saba khona basazoba khona. Bakhona futhi abazali bakhona abakhulelwe, so engenzele lento ukuthi izivule inhliziyo yami ukuthi ngisize abanye abantu ukuthi ngibone ihlukumezeka mina manje, so angifisi ukubona omunye umuntu adlule kulento. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalula lwezimpezane zonihambela le kude phezulu. Do join. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalula lwezinkonyane zonihambela le kude phezulu. We are coming back to you with another episode. Ake ngikubuze nje umbuzo omncane, ususubscribeile yini? Ngoba phela kubalekile ukuthi usubscribe and more subscribeile, that button that is moving down below is going to turn gray. Ungakhohlwa futhi ukuthena on the notification bell. Ngani ngoba you don't want to miss any other episode that is going to come out from this podcast now moving forward. Ngakutshela ke ukuthi uma ngabe ula kule podcast, we student, we graduate, we alumni, I don't know which category you fall on in the school of life, kodwa okusalayo it's the school of life, and wena uyazi nge meaningful conversations with Uzani Mfeka. Uzokhumbula ke ukuthi last month it was June and it was Pride month. Our focus besikhuluma nge LGBTQI+ community, of which abantu abaningi babe nemibuzo, baba ne-engagement enhle on the episodes that are coming out so far. Uma uthi awukwabona ke ngicela ukuthi ubuyele khona uzokhumbula ukuthi siqale sa break it down the letter L, the letter G, as you know ukuthi it's LGBTQI, sa break it down u letter B. So siyaqhubeka ke ngoba kuyacaca ukuthi cha lona lena yona it's the conversation esingeke size siyenze in 1 month bese sithi hi we are done with it, ngoba kuningi abantu ekumele ukuthi bakufunde, kuningi abantu ekumele ukuthi baku-understande nge-community, iningi i-education esadingeka nje basically when it comes to LGBTQI+ community. Ngani ngoba siyababona every day. You remember the intro that I did on the podcast. I said sizobaletha sikhulume nabo ubabone uzibuzele imibuzo so that you can be able to understand ukuthi kahle kahle le life abayiphilayo, is it a lifestyle, is it a choice, is it something that is in fashion, or badaliwe. Sesiyazi ke ukuthi ke mangabe wabukile ama episodes ami i3 i4 adlule uzokwazi ukuthi no, sesiyazi manje ukuthi badaliwe, it's not a lifestyle, akuyona into etrendayo. Kodwa ke siyaqhubeka ke today we are breaking down for you the letter T, which is transgender, and the letter I, which is intersex. Stay tuned because all these upcoming episodes siyaqhubeka noku-break down these letters. So wena nje okwakho okumele ukuthi ukwenze ukuthi ubeke indlebe. We have done all the research for you. We have brought in the people who've got the knowledge olungaphezu kwalolu lami mina elincane enginalo. So today at the studio ngivakashele I don't know, angiyibambe la ngoba sengifundisekile kuthiwa umuntu ungambuki bese uya assume ukuthi hayi intombazane le or umfana lo. Kungcono ukuthi umbuze ukuthi uyini ukuze ube ne-understanding engcono. Sawubona? Yebo. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Yeah. Before size siye nje kude kakhulu, sikubiza ngobani? Igama lakho lokuzalwa ekhaya ubani? Uzanele okaMathenjwa. Zanele Mathenjwa. Yebo. Okay. Zanele, how do we address you? Uyintombazane, umfana, or uyilaba bathi ngesingisi theirs, them? How do we address you?
hayi ningangibiza ngomfana hayi inkinga Singakubiza ngomfana. Ehe. Hayi awubambe isiphuzo ke siqale kahle le ndaba. Welcome to the show. Zanele, uthi uZanele mina ngilama uZanele ekhaya. Usiswami ngimlama uZanele igama lakhe manje ngiyadideka uthi singakubiza ngomfana kodwa uthi uZanele kanjani? Ithi ilong story but ngizoyichaza ke. Okay, ukuzalwa kwami ngizalwa ngiyintombazane. Umama nekhathi athi usuke esibhedlela wayebelethe ingane intombazane. Bajabule ekhaya uthi hayi kuba intombazane. So inkinga iqale ku age of 14. Mfana basengiqalile nami sengiyaqala ukuthi okay intombazane siyaqala ngoba siphuma amabele seqalile ngoba ila iyangama period but akwenzekanga ke. Okay. Imaka sibambe lapho. Uthe uma ngabe umama ephuma esibhedlela wonke ama features omzimba wakho well i1 feature eba clear umntana mesemncane anyway. So bekunenkoma sibe kanjalo uma uzalwa nje abazali babona inkomo bathi hure it's a baby girl. Yes. Okay, qhubeka ke uthi kwase kwenzakalani uma ufika kwi age of 14? So ngandlo okay ngangisathukile ke ukuthi okay untanga oze ngaqala ngabona untanga sebaphuma amabele abanye basise baya ama period nami ngithi hayi ngizowalinda but awenzekanga ke lokho ke into eyaza ngithathisa steps ukuthi ngize ngithole kahle isibhedlela ukuthi kwenzakalani ukuthi ngangigula kwakunento ehlezi emuva nje la around here. So umimuva ngangazi ukuthi yini kwakubuhlungu. So uma ngifika esibhedlela ke elokho aze ngaqala iclinic la ngasekhaya. Iclinic la ngasekhaya bangichazela but ngangakholwa nje ngathi maybe iphupho yabo. Uma bechaza eclinic bathi kwenzakalani? Bathena ke na okay lento ehamba esiswini amasende but intombazane. Into ilokho kube wangiqala wangixaka ukuthi kanjani uthi ube namasende wentombazane. But ke aphinde ngathi mhlawumbe uDomist onesi badlala ngamsha ayikho leyo nto wake uyibona lapho wena. Hayi okay ngisalo okay ngiphinde ekhaya kube ngcono banginePanado and then ngiphuze iPanado lethe ngasangisebenzile ngiceba bangidlulisele kwamanye amaphilisi sakuthiwa yini iBrufen. Okay agcina wathiwa ke okay manje sizonginika incwadi edlulela phambili kwesinye isibhedlela bangiyisa eMosvold eNgwavuma. Uma ngifika eMosvold eNgwavuma bangitransferela eNkosi Albert. Mangifika eNkosi Albert lapho ngathola khona ngafika khona ngahlala ulo 4 months esibhedlela. Ngakuloko ngicheckwa yonke into icheckwa. Uma kufika lapha bangicheka ku scan, bangicheka ku scan basho ukuthi lento ehambayo amasende but before ngikuzwe eclinic uthi amasende ngakuzwa kahle eNkosi Albert because nabo babangenayo isho bathi mhlawumbe abazange babe nesho because into engaphakathi into ongeke uyibone. So okay bakucheka ke lokho uma bakucheka ukuthi okay njengoba umuntu wesifazane unaso yini isinye sokuthi ungathwala ingane abathi asikho amaqanda ukuthi ungangama period alona ukuthi awekho nawo. Okay mabacheka ukuthi khona unayo ivagina ikhona but isinothi ivagina normal like umuntu wesifazane like icup ke ihamba igcina kuthiwa nge 3 cm ukuye esiswini and then ke so which means you one of the days uhamba ivaleke. So ukuthi futhi angikwazi ukulala nomuntu wesilisa ngoba athi if ngifuna ukuqhubeka ngebe intombazane bangahamba bazama umjovo ukuthi kuze ngiphuma amabele and then bangoperate because akekho maybe aze kuthiwa intombazane uba yijiji. But yena akekho mina umuntu ongigqekeza maybe ongabreak ilone ubujiji lendlela engiyiyona because ilone inkomba but ayiqhubeki esiswini. So ngaba maningi amathuba ukuthi maybe ngingagcina ize ngishona mangaze ngilale nomuntu wesilisa. Mbukele ekhaya ibiology le. This is very very basic biology. Those of you who have done biology baze bafika ka grade 11. Ka grade 11 iyadwetshwa ngithi nayidweba inkomo nilebhele. Ama private party nawadweba nwalebhele. Umuntu wesifazane uma ezalwa uba nezimbobo ezintathu. Sengudisha webiology ke manje. Uba nezimbobo ezintathu kuba imbobo yangasemuva leyo yokukhipha iwaste, kube imbobo yokuchama bese kuba imbobo le vagina. So into ayichaza uZanele la uchaza ukuthi yena eyakhe ivagina
usize wayo noma uyidweba ke lapha la abayifundile biology noma uyidweba ama centimeters athile so yena eyakhe is only 3 cm which means it is too short ukuthi angakwazi ukuthi abe ne-intercourse kodwa egcineni kosuku ukuze akwazi ukuthi abe umuntu wesifazane ophelele kufanele ukuthi bamhlinze. Ngicela Zanele usichazele ngale operation yokuqala bayenza ngithi mawabufika okunye engicela ukuchazela umbukele ekhaya those of you abangalazi iTheku Inkosi Albert Luthuli Hospital is one of the hospital that is specializing ezintweni chaza ngani ngesizulu ezimeni ezibucayi zonke izibhedlela mangabe sezikubukile zasibuka isimo sakho zabona ukuthi ziyahluleka ukuthi inkinga yakho yini baye bakudlulisele khona ngoba isona sibhedlela sikahulumeni esinaso lesi la eThekwini esikwazi ukuthi esiphakele iKZN yonke esikwazi ukuthi si-analyze kahle into yakho siyibone kahle yonke ukuthi kahle kahle inkinga yini. Ngicela Zanele sibuyele kancane emuva umenshine into yokuthi ngesikhathi uya esibhedlela bafike bathi into ehamba wawunama pains mawufika esibhedlela bathi into ehamba eswini kahle kahle amasende so kwenzakalani bakuhlinza bawakhipha amasende ayaqhubeka ayakhula noma bawahlinza bawakhiphela ngaphandle yini abayenza. Okay bafike bathi ke nayo dinge ukuthi ngenze operation ngayenza 2022 14 May operation yakhona baba remove esiswini bazowabeka la because manje ahleli lana nje ahleli la so baba wabekiswa lapho ukuthi ke nayo esiswini amehleli khona angakhi cancer because amasende adalele ukuthi ahlale esiswini fanele abe ngaphakathi fanele abe ngaphandle ukuze azokwazi ukuthi asebenze sorry fanele abe ngaphandle nefanele alenge abe ngaphakathi ngaphakathi awakho ayengaphakathi ingakho kwafanele bawahlinze bawakhiphe ngaphakathi bawabeke ngaphandle. Yes but yena ke ekubeni kwawo ngaphandle bawabekisa ukuthi kena ke okay ukuze kwakubhlungu into eyenza ukuthi kube bhlungu ukuthi waye esendaweni engafanele ngoba abe khona and then futhi bangeke bakwazi ukuthi wadonsela ezantsi lapha na kwivagina because ngeke ngikwazi ukuhamba phela because ayikho lento elona le umuntu wesilisa ukuthi yes ukuthi ngahlala khona ilo excuse me ukuthi ngahlala elona alo ama testes so bawabeka khona ke okay kulawo ma-testis ke yiwo kodwa but ke awiki ukuthi angakho ingane because bangitshela ukuthi either ngintombazane noma ngoba umfana vele ingane ngengiyithole so yeah okunye yilokho ke nje saba ngaphinde ngaxakeka but ke seku right ke so uthi kanjani okay so sebenzile operation ke ngaqala ukuthi ke okay sekuqala ke manje sema nama challenges ukuthi kuba bhlungu makusebusika and then ke na oda futhi kubhlungu obunormal because ngiphuza iPanado bese ube right sekuyinto nje senormal akuyona ngathi mhlawumbe into enzima kakhulu cha akuyona nje into enzima manje uzale kusho ukuthi igender le bowuzale uyintombazane manje ukuhamba kwesikhathi udiscover ukuthi unamasenda sesiswini usuyahlinza yakhishwa odokotela bayibiza ngani le nhlobo yegender bakuthiwa intersex sinali igama lesizulu le intersex alikho kodwa but ke nabantu bakuthiwa ngazi kodwa nje ngithi umuntu ozayo nobulili obili ngazi kanjalo ke but ke angazi noma basuke babachwenza nabathi umuntu uncuku umbili lokho ke but ke namanye amagama awazwisiseki kahle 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 ngoba futhi nokuthi inkinga esinayo ukuthi iyinto engajwayelekile that's why usiphendu uthethe mhlambe bayachwenza yabo but ke na ke into esengiyibonile mina ukuthi into yayikhona wakudala but ukuthi yayifihliwe because biology isihlazo ngoba nje uma kuthiwa because ngeke ngezwe nje kuthiwa ke nayo makuthiwa intombazane ishaya umfana yabo khona ukuthi abukudala ukuthi yabona mina ngikhule emakhaya kuyaliwa vele makuthiwa intombazane ishaya umfana kuthiwa unamasendisi usweni futhi abantu abadala bayazi yes angiqala ukuzwa lonto lo temja ngiqala ukulizwa kuthiwa hayi lo indlela nenkani ngayo nomndlela ashaya ngayo unamasende esiswini ukuthi into abantu abadala babeyazi ukuthi khona kodwa kwakuyinto efihliwe kwakuyinto efihliwe babeje isihlazo so that's why ke elona babayifihla and then futhi into eyenza ukuthi lento ukuthi babayifihle basibulala kakhulu ngoba ebengcono mhlambe bayiveze mhlambe sesifile emphakathini ebasi welcome khona but ke kunzima kumanje nje impilo sisayiqala phansi ngoba kufanele thina nje njoba sibe khona nje thina ama intersex manje basazoba khona nabanye so bengathi bebe khona futhi nabanye before nedukuthi bekade kufihla so ngifisa okuningi nje kakhulu yazo for ukuthi abantu ama-intersex ngolomsuku bathola inkululeko njengawo wonke umuntu. Now ukhuluma ngendaba yenkululeko
ake sibuyele back ekukhuleni kwakho ke kuma challenges ngoba uyasho ukuthi kambe ekhaya kephi kusemanyiseni ngikhulele emanyiseni but ke na ke i-challenge enkulu ngicala uku-challenge eyelo endumo endaweni yasejozini la ngihlala khona la umama khona athole khona umkhwenyana asihlala naye ekhaya stepfather so ilapho ke vele ngafika khona ngiyintombazane vele ngigqoka zethu zamantombazane so ugqoka neziketi nje uyintombazane ephelele nje so mase babona sengishintsha hayibo nabo sebaqala bayakhuluma ke yabona ke kuningi nje engaze ngikutshele nawe ukuthi yabona ukuthi kade kungiphatha ade sengingasazi wena nami ukuthi kahle kahle ngibheke ngakuphi ukuthi makubandlela amantombazane usazi noma uyafitha noma ngidlela abafana abazi noma uyafitha bekunjani ukukhula abebekuthatha kanjani ngoba ngiyacabanga indawo zasemakhaya bakude nalezi zinto lezi ngiyacabanga ukuthi kulule emadolobheni amakhulu koMagoli koMathekwini siyababona labantu baphumela obala futhi bayiphelela impilo yabo nje even though abantu bese benako ukubachwenza nokubabukela phansi nayo yonke amagama amababashoyo kwena kubona kodwa kuwena in your case ukhulela emakhaya endaweni la information efika kudala ngalezi zinto bekunjani izingane emphakathini bezikuthatha kanjani nasesikoleni nzima kakhulu kwakunzima but yabo nje ikakhulukazi i-challenge ukuthi kwakuba nzima ukuthi ngisekhaya kuyinkinga sesikoleni kuyinkinga semphakathini kuyinkinga so awazi ukuthi uzoyenza njani even ngisho abangane esikoleni awazi ukuthi uzokhetha baphi so yabona nje uqala kwami ukuthi ke na uqala khathi ngibuye esibhedlela ngabuya esibhedlela ngama ngiye esikoleni baqala abafundi basola baqala omunye walona wangibiza ngosisibhuti ngayibuza ukuthi hayibo lo muntu ubone ngani manje athi ngimi okay ngiyachubeka lento ngithi mangiye kuma toilet bangilandele bami bafuna ungicheck ukuthi ngintombazana noma umfana mangiye eclassini sekubhala incwadi bakubhala incwadi kuthiwa ke nabona ngeke bafunde nabo GC nabo Somizi abangifundele iclass lami bona yabona nje izinto enjalo kuyingane abazali emakhaya ezinye ingane uyabona ukuthi uma uhlangana nengane encane maybe ngibheke story kuthiwa hawu naku lo muntu bathi uyisitabane naku lo muntu kuthiwa uyisitabane lilona usisibhuti yabo ukuthi le ngane ingane le emakhaya kusho kuyakhulunywa vele ngami ngoba nje one of the day vele yabo ukuthi yabo thina ukuthi sisemakhaya ke kuyenza ukuthi kuthiwa gijima uyocela usawudi kamakhelwane khona one of the day mangithi ngiqo ngathiwa kuvele kukhulunywa ngami nje ngisodabeni nje impela yazi athi ingane ke na ke ngathi uma ngathi ngiqo yathi ingane nango ke thulana uyabo ukuthi kwakukhulunywa ngami so even ngisho abanye abazali ade kuthiwa ke na ke mina ke na ngingasondelana nezingane zabo ngoba ngizoyifundisa ubutabane ngizoyithelela ubutabane abanye bathi ke na okay wena ufikela endaweni lana kungena sitabane uwe nje oqala nje uzosinqulisa indawo yethu kwaba nzima even ukuqala isonto kube nzima ukuthi ngizothini ngoba phela ngikwazi noma uzohlala namantombazana nomhlana abafana nani iBhayibheli kuthiwa impilo esiyiphilayo iyisono but ke into engibuza ukuthi isono kanjani ngoba phela kanjani udaliwe ngidaliwe because baze ngibona kahle ke uyabona nje mina kwanawa noba nje uma ngake ngigqoka ingubo ngabona ukuthi umfana lona so kunzima ngempela because anginangisho amabele ngisho nanenswebu ukuthi ngiyintombazana nje ayikho abanye even namanje even noma ngibatshela ba believe so but ke na ke lokuthi bahambe ba believe because ke umuntu ufunda azofa okusho njalo so umama ke ekhaya lento imphatha le ndaba zami wazi receive kanjani ukuthi naku manje wena ubuzela intombazane jikijiki bumini nje abodokotela sebekutshela istory es different ukuthi hayi cha lengane akuyena intombazane kahle kahle inobulilo obuxubile lento imphathe kanjani mhlambe nasekhaya ngoba ngiyeza umention ukuthi ukusho ukuthi ngiya-assume ukuthi ubaba akasekho noma akekho elifini yakho ubaba ngoba sekukhona istepfather yisi stepfather osesiubaba kuwena ayizange yini create mhlawumbe uqhekeke emndenini noma mhlawumbe kube khona ingxabano noma mhlawumbe isimo nje esenza ukuthi kungabi mnandi ekhaya uyimphathe kanjani mama le ndaba khulunyiwe kakhulu ikakhulukazi nje uyabona emndenini kukhulunyiwe kakhulu but ke na ke kwakhulunywa kuthiwa ke na yabona ubaba lo sihlala naye ulanda umuntu lena sozozenza umjida lana nada intombazane yabo izinto enjalo ke nje kwaba nzima impela even nasekhaya mama wayeqala wathi asifihle because nayo wayenenkinga ukuthi uyakayazi lento naye unovalo bagcina kwakunzima ngisho na kuye ngangimbona kusukunzima but ke naye yimina engaze ngamenza ukuthi ngibe strong ngoba ngangilonga emhlezi ngoba ezinye izinto ade ngingasamtshela ukuthi mama mhlambe benza into ke made ngifike ngene endlini ngikhale
ngoba kwesikhathi ukukhala kuyasiza noma ukhuluma nomunye umuntu kuyenzeka ukuthi yabo mhlawumbe uthi ukhuluma nomunye umuntu ayidlulisele phambili inkinga uyabo so wesizakale ngenkinga yakho kanti wena uthi ukhipha isifuba sakho phela ngoba ufuna umuntu ozokulalela sometimes kugcina ungasabathembi abanye abantu so athi ngithi mangimtshela okunye ahamba aye khona ngibothi kuzogcina lento one of the day kugcina kube nenzondo kahle kahle la so izinto eziningi angifuni ukuthi mina kube nenzondo ade sengigcina sengithula ke umama aza mhlawumbe lo nsuku sakuthola aza angithethisa ukuthi wathulelana nako kanti angifuni ukuthi kanti so uzama ukuvikela yena sengizama ukuvikela yena angabe umuntu omubi because even abo mithi isikole base bambezile bamtshela ukuthi kena lento ikhona but yena ke yabo nje around nje ngasekhaya nje vele umuntu oqala but ngicabanga ukuthi mhlawumbe bakhona abanye basazovela so yabona ukuthi mama wayenenkinga kwa stepfather lesi ke usibiya sasiphinde sibe ne challenge naye phinde sixabane yabona mephuzile sigcine silezisana ngibize ngiyabona amagama abhlungu uyabona engamanye ngeze ngakhulume la cause yabona angifisi ngolonsuku ukuthi yabona kwenzeka into embi kuwe cause ubaba kithi usikhulisile uyidlalile indima yababa babangekho empilweni yami so nawe uyawenza amaphutha uwenziwe amaphutha nokuba kwakubhlungu the way wayikhuluma khona but kumanje si right impilo yaqhubeka ngoba ngeke lokubambela umuntu igqubu phela impilo ifanele igcina umove on uma ubambela umuntu igqubu yena ohlukumezekayo ngoba yena akazi nokuthi umbambile igqubu so ubaba kithi uyidlalile indima but kwakunzima izinto engidlule kuzo naye ade zingemnandi so njani manje sinesikhaye sebe understand ukuthi iyona impilo le and ayikho into ongayenza ngayo even nani izinto sengizenza ekhaya uzokuthi ngenze ngoba umfana ke but ke mina ngiyithanda ukuthi ngisize kakhulu umama because umama umuntu samdala and futhi angifuni ngilona ngolunye so ngifuna ukuthi umama umehambile mina ngikhumbule hayi lokuthi athi hamba yabo kunabanye ezinye ingane koma wathi uma mahambile ethi siyaphumula manje angikuthanda ngithanda ukuthi nje ngisebenza anginayo umsebenzi ngithi hayi wabafana lo amantombazana ngenza nje wonke umsebenzi yeah manje esikoleni uke wamention ukuthi nasesikoleni bekunama challenges ngoba izingane ngesikhathi uqala ufika esikoleni bo uyintombazana ufaka uniform or ufaka iskate njengentombazana and then jikijiki moso ubuye esibhedlela after lo 4 months olala esibhedlela so ubuya so vele uyashintsha so ufaka amabhlungu ubunabo abangane esikoleni bayithathe kanjani le ndaba abangane ngaze ngibe nawo cause mina kahle ukuqwaseka ngaqala ukuqwaseka ngelanguage cause lapha ehlala khona bakhuluma isiZulu mina ade ngikhuluma ilona iSwati ngisuke emanyiseni okay sometimes ukungizwa mhlawumbe ilanguage yami iyafaka naneSwati into engende ukuthi ngasifaka iSwati abanye abantu uthi uma ukhuluma gcine bangezwa inhlobo so ngathi ngathi mangifika nje ngaqwasanga ngelanguage yami yabona mangisiphinde sengicwasa ngelanguage na kuzovela lokho aphinda wavela kwaba wesike manje wavela kwakuningi ke manje ke abangana adinge nabo adingenabantu nje ukuthi ngiphilisana nabo ngothi yabona maybe adinga umsizo ngento ethi because umuntu odweba mhlawumbe ku-LO noma creative arts athi umuntu kongidwebela yiloko uthiwa umngane okanjalo ke because ade ngihlalele ngedwa mabadlala isokha ngihlalele because nje ngolunye usuku ilona ume khona nje umedema ngisho omkhulu lapha ePrimary wazi wangisusa ngolunye usuku ngangihlezi ngihlalele ethangeni emva kwethange nje ngihlezi ngihlalele khona njalo ngebreak ngiyela khona ngiyophaka ukudla ngihlale khona wazi wangibuza ngolunye usuku gcina ngaze ngamtshela inkinga yami sopho wena ke kanti sengivela ngibuye esibhedlela bayihenglisha ngendlela abayihenglisha ngayo. Did you receive any counseling ke manje ezisikhathi siqhubeka ngoba ngicabanga ukuthi nakuwena self lento ibe i-change enjalo efika engazi ukuthi ifika njengephupho izolo boyintombazane namhlanje so umfana and then abantu ngapha bacwasa ekhaya ba-understand nobaba naye osiphakathi kwekhaya naye iyamhlukumeza lento ubuya khipha amagama wena self uyitholile counseling for yonke lento odlule kuyona ngayithola counseling ngoba social worker but yena ke into engayenza mina before ngima social worker ukuthi ngicela mina ngikhanselishe kuqala because noma bayasho ukuthi noma ungalisi ihashe emfuleni uma ngawafuna amazinelo waphuza so ngaqala khanselisha mina ama social worker nje wayeselevela but nje mina ngase ngiqalile ukutshela ukuthi yazi into ezongisiza ukuthi ngimove on nempilo ukuthi ngiaccept the way ngingakhona ngoba ayikho into ezoshintsha ngikhala angikhali ngiyahleka ngikwatile ngenzani ngekushintsha uNkulunkulu nje ungidalile
Zanele khona into oyimentionile la e-interest kahle kahle ngikhohliwe bengizothi usiphathele some of your drawings siwabone. Uthe unethalente lokudweba, udweba ini? Into engiyidwebayo ngidweba ama-house plan ne-fashion designer nama-fashion designer ngiyakwazi ukuwadweba but-ke na-ke angekho professional cause esikoleni asiwafundi. Ilona nje skill enginaso. Skill talent nje ozalwe nalo nje ukuthi uyakwazi ukudweba nje uyayikhipha njengoba injalo. Nanokuthi-ke nako kwesikhathi akuphumi kwesikhathi kuyaphuma but nje ekhathi esiningi ukudweba ngifundiswa ukuthi ade ngihlezi ngedwa. Kade esiningi yabona izinto ade ngiyichitha nje ngokuthi ngiyidwebele izinto ezithile. So bekuyindlela enye indlela obokhipha imizwa yakho ngayo. Ilona isikhathi ngikhipha stress yabo. Awuthi yabo isikhathi esiningi nje mina umuntu odwebayo noma isikhathi esiningi ade ngijwa ukudlala nezingane ke mina ke. Ngoba yabona izingane yabona nje isikhathi esiningi i-stress amade ngifika isichithe emdwebeni ngisichithe ezinganeni. Cause yabona umuntu stress kunzima ukuthi mhlawumbe ungabamba incwadi zokufunda cause ugcina ungezwa lutho cause esikoleni yabona esikoleni kakhulukazi ngaliba ne-challenge enkulu so ukuthi-ke na-ke uma ngisayifundisa phambili mina ngicabanga lento abangibiza ngayo ngicabanga ukuthi kuyophela nini lento abangibiza so ukuthi omunye umisi akubuze i-answer avela athi yamathenju uthi yes bathi uzothi wena yes kodwa abakubuzile umbuzo uthi yes kodwa awukho vele la uyacabanga ukuthi ngila esikoleni ngebreak basazongicwasa uyaphuma nasekhaya kuzoba nenkinga kwasemphakathini uzohamba ulona uhamba ucwenza nje ulona yabona nje mina ade ngiyivela nokuya esitolo ade ngiya ngoba ade ngisuke ngithunyiwe but nje ukuphumela ngaphandle ade ngingasakufuni ngoba ade ngiphume ekhaya ngiye esikoleni mangisuka esikoleni ngibuyele ekhaya ade ngithole ngidlala yabo emagroundini mhlawumbe mhlambe yabo njengezinye izingane mhlawumbe kukhona ama activity abawadlalayo ade ngingakwenzi lokho ngoba ade ngingazi ukuthi ngizodlala nani because ngayazama i-netball but ngabona ukuthi hayi lento iyangihlula cause mina nginamandla ade sengicase ngidlala i-rugby because yabona ukuthi ngibamba ibhola bona amantombazana nalo alona anamandla awekho mina ngi-strong cause la yeah into futhi yaqala ukungilona ukungisolisa futhi ukuthi esikoleni kwakunama activity sasigijima elona before sifika la endumo elo emanyiseni sasigijima but into engahlezi yenzeka ngihlezi ngiphuma number 1 one of the day baze bangibuza ngolunye usuku ukuthi ke umfana noma intombazana kanti futhi babe sebakujwayele ukukubuza lokho ukuthi umfana noma intombazana manje into yaqala manje mebebuza kanjalo esikoleni bowuphendula uthini ngithi ngintombazana ngithi ngintombazana cause one of the day nje khona ngaze ngahambe ngogunyuliso hawu ngakho cause futhi ngangingane lapho nganginandaba into yaphinde yabona ke futhi eyangiphatha kahle ngolunye usuku kwakhona lapha eAlbert ke ngangi-admit khona mangithi nge-toilet ngangiyisitolo kahle kahle nesitolo phakathi eAlbert mangithi ngihamba ngesitolo mangithi ngeke ngize ngiphise umchamo mangithi ngene e-toilet ngithola umunye usizwa ngomXhosa angithi ngiyachama ngathi nje ngisangena vele wascreama lo sisi wabiza ama-security okay mangibiza ama-security lo sisi mina ke ngingena e-toilet wrong ngamantombazana mina ngathi ngicabanga ngomdlengula hawu ngayibuza ukuthi hayi bo sisi okay maybe i-toilet li-wrong but ngiyalibona ukuthi isathi lamantombazana le so usho ngathi kade ngifuna ukurap because angikuthintanga nanokuthi futhi ngikuthole sogqokile wayesegeza izandla lapho usinkini sayizophuma but the way wari ethanga khona wazolanda ama-security wazwadinga ukuthi kufanele ngigonyule agcina wazaqhamuka uyoprova ke manje ukuthi untombazane ngempela agcina wazaqhamuka omunye usisi oyi-security khona lapho wathi kena kulo sisi kena yabo lento ayenzile i-wrong but kunokuthi azehlise wachubeka wakhombisa ubudlova so ngoba abantu lento yokunderstanda isimo sempilo abantu bayinqaba umuntu noma iproof isiphambi kwakhe ngoba throughout the month of June up until now futhi it's continuing ngibukele ekhaya iyaqhubeka ukuthi sisazokhuluma nje kakhulu ngecommunity ngoba even nami myself I am an academic and I am a scholar in the gender studies ziningi izinto engithema ngizifunda ngizama ukuzi-understanda engibona ukuthi angeke ngize ngizi-understande unless umuntu oyiyona leyo nto angitshela yena ukuthi njani ngoba awukwazi ukuba sezicathuleni zomuntu ungakazi uzigqoke uzizwe ukuthi zishisa kangakanani so mbukele ekhaya
siyaqhubeka nale conversation kubalekile ukuthi abantu abama intersexes ba understand. So we are still on the letter I. We are breaking the letter I within the LGBTQIA+ community. Zanele ukhuluma indaba yelokhunjana la yokucwasa. Ezokhuluma indaba yokucwasa ingqondo yami isingithathe yangibeke home affairs. Ukuthi ngoba uzalwe igender yakho ithi girl and ngiyahasuma ukuthi certificate sakho sokuzala besithi female. So ngaqala ngahamba udokotela because udokotela ngaqala ngaqala unyaka wesi5 kulo nyaka lo. Asophe ngoda ngisheshe ngiyekile because operation okufanele yenziwe angisibonanga isidingo sayo ngeside lami, but omunye umuntu angalibona libalekile because ngabona ukuthi okay i-waste lento lengenza la. But so ichaza ngolunye usuku indaba operation ukuthi uzushintshe ukuthi intersex ube umuntu wesilisa uyoba bisexual wenza kanjani. So isitifiketi ngafike ngahamba ngesibhedlela ngaqala ngayo home affairs before nomama safike saya home affairs socela incwadi ukuthi yena sicela ukushintsha ubulili bengane, owathi umama ucela ukushintsha ubulili bengane kwakuyimina leyo ngane. Sahamba nakudokotela mafike udokotela wasenzela leyo ncwadi wasinika izinto ezo3 ukuthi angisakhumbula kwakuyini kodwa yade kuyincwadi. Wafika udokotela wayifunda wasobhala incwadi na udokotela wayise home affairs. Masifike home affairs kwathatha since last year October. So lo iya processwa indaba i-ID ukuthi kufanele ngishintshe ubulili kade so inhliziyo ngiyako check kuthiwa abakavumi isicelo sami. So bazivuma ke ngoMay. Waphinda qala phansi futhi ngoMay ngasho ukuthi i-ID because benze wathiwa yena before ngenze i-ID ngiqale phansi ngenze certificate. So ne certificate sokuthi semale nesefemale. Female sesikhanseliwa ngenziwe semale. So kulapho ke naso washintsha i-ID. So i-ID ke isibuyile kodwa amagama awashintshanga. Into eshintshile i-ID number. Gender. Are you comfortable with this name Zanele? Yeah. Into engenza ukuthi ngibe comfortable ngayo. Kade ngifuna ukulishintsha but ngibone ukuthi asike isidingo cha. Ngifuna ukuthi lenze umlando leligama leli. Ngifuna because manje nginezanele Mathenjwa Foundation. Lapho engaranela khona LGBTQ community ngihambele iclinic, ngihambele ama-clinic, ngihambele ibhedlela, ngihambele ezikolweni but ke ukuthi ke isupport enele angitholi. Ngenxa ukuthi kusemakhaya futhi lena and then izinto zokusebenza ngabe nazo ziphelele. So ngihambela ama-clinic ngihambe ngibafundise ukuthi cha if umuntu azala ingane kanjena alona angathuki kukhona empilweni izimo ezikhona ngihambe ngibafundise ema-clinic yonke indawo. Ngoba bade ngifisile ukuthola omama nabo baba nje abantu abadala abakhulile ngibazama ukubafundisa ukuthi cha nami ulwazi oluningi ngabe nalo but nje ngalolo sengilutholile ngiludlulisele phambili ngoba ngibonile umuntu intersex ehlumazeka yiloyo muntu. So angifisi ubone umuntu adlule kulezi zinto engidlule kuthi kodwa nginemnandi ade omunye umuntu mhlawumbe ade ngasidecide ngokuthatha impilo yakhe. But ke mina ngihlanhla uNkulunkulu ngilolondile ngangayithatha impilo yami because sometimes ngakho kungifikele lokho phinde ngithi okwami ukufa kuzobe kuspecial ngani ngoba wonke umuntu uyafa. Uma ngiyibulala ngoba wonke umuntu ukhona ukuthi umuntu uyayibulala ayibulala kodwa lapho ke bakhale kudlule futhi nekwami kube kuspecial ngani nami okhala kudlule kanti into efanele nje ngisebenzile ingane esazozwa ngama intersex ukuthi zithi mabafika beyikhula bakhulele emphakathini sebakwazi khona ukubamukela. Base bakwazi khona ukuthi yonke into abayifisayo bayenze. Because nje ngoba kwamanye amazwi kunabantu ama-intersex abasabagcwasa i-LGBTQ community nje basayigcwasa. Yes kakhulu. Even ngisho nala eSouth Africa imithetho iyayivuna i-community ngokuthi bayakwazi ukushada abantu bobulili obufanayo, bayakwazi ukushada, bayakwazi uku-adopta nayo yonke into baya-recognize as official couples mabeshadile banikeza ilungelo loku-adopt. Like nje last 2 episodes that I did bekade nginozwane. Uzwane is a lesbian and he's got 2 wives. And uadoptile ingane ezu2 emshadweni wakhe. So into engifuna ukuyakuyona ile ukuthi as much as imithetho ivuna i-community kodwa manje inkinga enkulu esibhekene nayo isishiyeke ebantwini. That is why ngiyithanda i-foundation yakho ukuthi manje at least uma ngabe kuzoba nama-foundation akanje azokwazi ukuthi ahamba afundise abantu
adlulise lo lwazi esifisayo ukuthi sil understand kangcono esingalazi ngoba into le esingayazi ukuthi yenzeka kanjani. But it's been happening like kade mention ukuthi khona isisho abaye basiswena unamasende eswini. Lo nto vele bingaqhamuki from nowhere. Kusho ukuthi abantu abadala babesho ngoba bayayazi ukuthi bekuyinto vele ekhona. Mina ngikhule ngisafunde primary, there was a teacher ngicabanga ukuthi sewashona nokushona futhi kodwa but I won't mention his name. Bekaculisa lo teacher lo. Ube umuntu wesilisa right through and through, mombuka nje ubuka umuntu wesilisa ophelele unentshebe unayo yonke into. Kodwa there were rumors ukuthi kusho ukuthi waye intersex net ukuthi sasingayazi ngaleso sikhathi into ayingekho eyayingenzeki. So isikhathi engikhule kusona ke bekuye kwenzeke nje uthola ukuthi kunabafana abadala kunani eklasini. Abadala kunani yabona labantu laba abaphuzayo ukukhula uthola ukuthi umuntu for 10 years usalusa inkomo azawuqala isikole semdala. Two of those guys bambamba ngelinye ilanga bamhlasela bangazi babeloke bekunama rumors bafuna ukumbona ngempela ukuthi ikhona into esho ngenhlanhla ngaloso sikhathi indaba ye rape 9 bade kungakobiza into ezandile. Bambamba babuya ngempela bayibuya ne report batshela nabanye abantu ukuthi hayi babonile ngempela unama lokhunjani nama sex organs i2 okuyinto eyingaqhelekile. Futhi leyo nto emveni kokuthi bebanjwe labo bafanele ukuthi omkhulu wabashaya wabaxosha esikoleni. And into yakhona futhi yaphela kanjalo nje yambozwa yaphela kanjalo. So esengizama ukuveza ukuthi it's not new ukuthi bekumboziwe. So it's important ukuthi njengoba manje sesikwazi ukuthi kube khona kuvele sikufundisane ngako sikhulisane ngako understand ukuthi kuyini. So manje kwi foundation nge understand ukuthi foundation is new isanda kuqala iqale nini foundation iqale kunalo lonyaka iqale kona lo nyaka into engifuna ukuya kuyona kusekutheni njengoba intsha kanje it's possible ukuthi isashoda ngezinto eziningi. Uma singakhuluma nomlaleli ekhaya mhlambe somebody ongakwazi ukuconnecta ongakwazi mhlambe ukucushisa ngezinto ezithile njengamanje what are the basic necessities ozidinga u foundation ukuzikhula. So into engiyidinga ade kuma micro maybe ade mhlambe nanemali transport for ukuthi uma ngihambele ikole cause akufanele ukuthi ngihambele ezinye izikole ngishiye ezinye izikole cause ikakhulukazi laba abafunda life science nje there is ama answer abawadinga afana nalawo. Fanele ngihambele zonke izikole ngoba wonke umuntu uyalidinga lo lwazi ngoba ngisho nama clinic uthola ukuthi umuntu uyahamba ngoba nje kukhona nje clinic nje wayehambisa ingane kanjalo ya transferela khona la Albert but ngeke mention igama cause mawakhe wayengekho comfortable ukuthi angathi leyo ngane yes. So into ade ngifisa futhi ukuthi ngiba interview abantu maybe LGBTQ community wenze ukuthi uma kukhona omunye umuntu onelelo ingcindezi akwazi ukuthi aphumele obala athole usizo ngoba into eningi uthothi yabo nje iningi labantu aba LGBTQ community badla ama drugs because of ukuthi yena abamukelekile yonke into yabo yenze ngokufihla manje so bagcine baze bathi mhlambe balo banciphisa inkinga ngama drugs kanti bayazandisa because i drugs ayona into ongaqeda ngayo inkinga. So so uyabona ukuthi kulabo abantu labo kwanabo bayahlukumezeka ngendlela eziningi so ukuthi umuntu uzongena ema drugsini hayi ngenhloso ungena ngokuthi uzama uqeda stress kwa stress sakhona manje sezogcina sesimbangela ukuthi okay akasana mali ke manje sekunesinye stress ukuthi afana athole imali yogwayo uyabona ukuthi kuningi kufanele kufunde ukuthi abantu abama-6 kahle nje LGBT community ayamukeleke nje kuba abantu aba right ngivini ngisho emasontweni mina ngiyize ukuthi yabo one of the day ebekuya ngami bekuthiwa senginamandla amakhulu bengihambe ngicela ngisho ngemacompany amakhulu ukuthi sicela babakhele ngisho ama toilet ngoba siyahlukumeza kakhulu nje kaSpring ngizokhuluma nje ngami eside lami kunzima nje yabona ukuthi uyachamuka ethabo toilet labantu besilisa kuyenzeka ukuthi sokuthi lawo emgodi ama toilet lawo toilet akhona uhleli thothi mhlambe kugcwele o mhlambe avalekile maybe block something thothi fanele kunale yakhe la so kule yakhe ngeke ukwazi ukuchama ngoba phela wena umuntu wesifazane ngeke uvele uchama usuhlale lapha because le nto leyana izo ngeke uvele nabantu vele bamangala ukuthi kwenze kanjani. So ngathi singakhela ama toilets ethu everywhere esikoleni kube libe khona yonke because yonke indawo bazoba khona abantu abama-intersex ngoba siqalile nje saba khona basazoba khona bakhona futhi abazali bakhona abakhulelwe. So uyabona ukuthi ke na ke vele ilona ikakhulu yazi vele nje kufanele samukeleka ngoba abantu abaningi vele basazoba khona ikakhulu nje khona nje enye ilona sokuthi ke nakazwakala kahle sound but nje khona enye video ngangise clinic ngiyofundisa abantu abakhulelwe
ngenxa ukuthi kena ke ngangifuna ukuthi kena bamukele whatever uNkulunkulu abazobapha bona ngoba uma ukhulelwe so kuyilo ngane kuyi surprise so bengiwenza ukuthi mhlawumbe lo muntu okhulelwe mhlawumbe swayethwala lo ngane akwazi ukuyamukela and futhi kumanje ikakhulukazi nje uyabona nje lapha eclinic abantu ingabathola babekhulelwe iloni age yethu abantu abakhulelwa manje ile ngane ezincane so ngangifuna ba understand ngoba yibo bona labo odade labo sise laba babe ngicwasa so angisho ukuthi laba ya straight but nje yiyo nale genge le yethu ukuthi ila engicwasa so uyabona ukuthi yena ke kwanayo isadinga ulwazi ukuthi uma mhlawumbe ilithola lengane lena ayizamele ukuthi ikhandele future right lo nami ngifisa ukuthi ngakhele abantu aba intersex yonke into ibe right kube lula nje ukuthi ingane izalwe intersex sikwazi se home affairs thole ID sikwazi ukuthi bathole imfundo e right babe normal hayi indaba ukuthi ba stressekile bona yonke into bayenza phansi kwencindezi semasontweni kuthiwa iBhayibheli lasivona okay libhaliwe vele iBhayibheli ukuthi khona kuyisona but into engiyibuza ukuthi mina ngiyafisa nami kube mhlambe kube ngihleli kanje nomfundisi kuyisona kanjani ngoba ngidaliwe ngidaliwe uyangibona nje na ukuthi yabo ayikho into engayo noma ngafaka imakeup ngangikhipha noma ngenzani uyabona ukuthi ayikho nje lento ukuthi ungeke uyifake angihleki ngoba ngihleki indlela oyibeka ngayo nanokuthi futhi uyabona ukuthi lento ngeke uyifake uyabona nje lento ngeke uyifake lena khohlwa uma uyiyo nje uyiyo noma ungazi ufaka ama hips lokufakela because ayikho nje into engingayenza vele ngoba ufuna ukuthi ngiphumele obala ngiphila impilo yami ngana ukuthi omunye uthini ngoba phela ngeke bangisize ngalokho egcinene impilo yimi efanele ngidrive eyami lempilo mangizona ukuthi ubani uthini kulabo abantu abakhuluma empilweni yami ngithatha lokubalekile ngihambe nako kungisize phambili lokho positive lokho negative ngekwenze ukuthi yes I like that because now if we bamba lapha ekutheni empilweni zisurround ngabantu aba positive noma umuntu ekhuluma ugcine lokho positive lokho negative uphume ngoba vele egcineni kosuku ngeke kwenzele lutho now ngokodokotela ke bebethe I step esilandelayo izukuthi baphinde bayokuhlinza futhi I-operation lesibili bayichaze wezanele bengifuna ukubuza ukuthi ke na NM ekuqaleni ukuthi at the beginning bekade sikhuluma le ndaba ama toilets bekade ngifuna ukukutshela ukuthi I have had an interview with one of the gay person who mentioned ukuthi indlela esithatha kancane ngayo into yama toilets kodwa ibalekile. He mentioned ukuthi for the rest of high school life yakhe bengangeni ema toilets as a result umzimba wakhe bese utrainile ukuthi uchame ekseni endlini mephuma esikoleni azilimit ukuphuza amanzi angeke azakwazi ukungena etoilet uzoza phinda chame ekhaya ntambama esefika ntambama ngani ngoba ebenenkinga yokuthi bacishe bamrape ethi yongena ema toilet ngoba befuna ukubona lo mfana onama hips opakile yena ke uzigore feminine body mombuka nje flathele ebhekele ngathi uyintombazane so befuna ukumbamba ngifuna ukucacisa lento kumlalela ukuthi it's very important indaba yama toilet uma ngathiwa ubungakhuluma na somebody or in power yini obongayisho concerning indaba yokubhekelela ama rights wabantu not just ama intersex people but the whole community. Yes. Okay. Izinto engingakusho nje ukuthi yena ke uyabona if uma khona nje umuntu ongake alona vele nje asisize ngendaba ama toilet because ama toilet yiwo abaleke kakhulu because wonke umuntu unale right ukuya toilet so if nje ngipintshekile kuba nzima ukuthi njengoba sengishilo ukuthi kuba nzima ukuthi ungachama kanjani le toilet ekhefu so into ebalekile mhlawumbe uye singabuye sikuthole but nje okunye into ebalekile kwamanje mhlawumbe ngaba ama toilet nokuthi ama IDs wathola kanjani mhlawumbe bakhulume no home affairs mhlawumbe ngendlela ethile manager ethile bakhulume ukuthi kube lula ukuthiwa ama ID because kuba nzima ngempela kuba nzima because ithatha isikhathi kuyenza ukuthi uyi-ID udinga ngaso sikhathi 6 months so kuyenze ukuthi ID vele uyidinge fast but kunzima ukuthi uyithole nje just like that intersex kanti umuntu normal nje ivele uyithole nje ID uthi okay uyayithola ID 6 weeks lapho kulula vele manje wena uma intersex uhamba utshele wonke umuntu istory sakhe home affairs abanye futhi banga understand abanye futhi ugcina sozuyihlaya yeah
So uthe manje uphase 2 bebefuna ukwenza odokotela operation bekwini bebezokwenza njani bebezosika ini ngicela nje usibeke isithombeni lapha. Okay, kwakuthiwe ke lapho ke bazovala inkomo lo muntu wesifazane and then bese bavula ilona ipipe elisha lomchamo balivula lapha clitoris lapha bese basika kwakuthiwa kufanele basika isikhumba samhwela bese bangakhela ipenis ngasi isikhumba sami so ngabona ukuthi iwaste le because into yakho kwakuthiwa ngeke ivuke ilona omunye ioption 2 kwakuthiwa izowakhiwa futhi nayo ngesikhumba but izophamba before ivuke manje ngabo ukuthi izophamba qale ekuqaleni angizwanga kahle. Okay, so bakunika ama option awu2 yes ukuthi bazoyivala inkomo thanqa ingasaba khona at all. Yes. Bese bevula imbobo kwiclitoris kulo mbobo bazoyivula bakhe ipenis eyisikhumba esiyenziwe ngesikhumba sakho kodwa ngeke ivuke. Ngeke ivuke. Yilo msebenzi wayo ke manje. Umsebenzi wakho ukuchama and then futhi ke na ke into ephinde ibe nenkinga futhi lapho ipipe emzimbeni womuntu alipholi kalulu. Bazolifaka ipipe yabo ukuthi ngizoba nama challenges. Ngiyolanda ngahle ukuthi mina ngiyolanda inkinga. Uyolanda inkinga ukugula okunye nje kanti uma intersex ayikho into wrong ngawo. Umuntu nje uyaphila. Into okubalekile ukuthi uyaphila. Because kunabanye abantu empilweni abafisa ukuhamba, abafisa ukubona but ababo. But nje wena nje ukuthi nje ne challenge encane. I-challenge akhona futhi engalungiseka accept nje wena bese awu phelile uchuba nempilo. Uba bekungathiwa wazala unazo zo2 izitho zangasese ubungakhetha iphi ukuthiwa abazali bakho mhlambe kuthiwa banikeze option ukuthi bakhethe kodwa so uzikhethela wena umdala kungesiye nomzalo okhetha wena ubungakhetha ukuba yini. Okay kumanje okay because mina nginobulilo bo2 actually because lapha kwiclitoris okay ukhona iclitoris but yena ayikho normal ezomuntu esifazane inkulu. So ngisho ukuthi nginobulilo bo2 because nginanama send. So mina izinto eziningi esengibonile ukuthi okay manje because sengisamukele isimo sami ukuthi bengengikhethe lutho bengizophila nje kanje bengifisa ukuthi yena ke one of the day uma kukhona ingane ezozalwa kube nomuntu kwakuthiwa wayekhona waphila lesimo lesi. Ngahle into esengenze ukuthi ngisebenzele ukuthi ngishiye igama lokuthi abantu bangasala bahlupheka. Ngiyafisa nje ukuthi ngathi nje uNkulunkulu angipha lawo mandla ukuthi abantu enteseni balwele ngize mhlambe emhlabeni ngize ngihambe emhlabeni ngisengibalwelile bese ngibashe yonke into seyisorted. Ngoba mina ngibonile into eyenzekele lento ukuthi izivule inhliziyo yami ukuthi ngisiza abanye abantu ukuthi ngibonile ihlukumezeka mina manje so angifisi ukubona omunye umuntu adlule kulento because angifiseli umuntu angifiseli umuntu le yazi ngibuziswa yini lento ukuthi kwakuthiwa bonendlela ukukhetha bungakhethani. Kune documentary engiyilandelayo lezi izinsuku njoba ngenza i-research about these episodes. Lo mntana una 18 manje. At the age of 1 bamhlinza wazalwe nobulilo bo2 bamhlinze na1 bakhethisa umama wakhe ukuthi ukhetha ukuba yini babemkhethisa umama wakhe bakwathi abasusa ipenis basuse bashiya inkomo ufuna intombazane. Mekakhulu umntana senama features wonke kuba umuntu wesilisa. Uyazi what he did? Wahamba walanda udokotela esibhedlela yonke leya team lesesibhedlela yayimhlinza wathi uyayicela yonke ufuna ukukhuluma nayo. Now he started a foundation yena it's not a foundation as per se because it's based in US. He started a campaign. Wase enza nalento lezi ezibizwa wenza ne crowdfunding. Is creating a crowdfunding for abantwana aba intersex and is also advocating for abantwana for amalungelo abantwana abama intersex. The one fascinating thing ayibuze udokotela ebe yishokha kumina ubuze udokotela ukuthi it's 18 years after. I am glad that you are still alive. And I am glad that I am here to interview you and ask you this question. And the question I've been dying to ask you, ukuthi, ukuba bekuyinamhlanje 18 years back, uma singa reverse, kungabu 18 years ago, kube today, ubungenze njani. And mind you, dokotela khona ukuthi uqale wanqaba ukukhuluma nayo lo mntana. Kuthiwa nje i-BBC imfune NCN I think imfune yamthola maye simtholile uqale wanqaba uzowafoswa uNtsumpa wesibhedlela ukuthi akavume ngoba egcineni kosuku ukunqaba kwakhe kuzobe ngazi ukuthi yabo wambuza ukuthi
njengoba ke masinga reverse manje back into sithathe ngokuthi njengamanje it's that time kodwa 18 years after ubungenze njani wathi into ebengingayenza njengamanje isinqumo engasithatha ukuthi ngikuhlinze nethimba lodokotela ababekhona at that time kanye nesinqumo esavuma uma wakho a consent khona ukuthi ufuna umntana wentombazane angizisoli ngaso kodwa ukuba bekuyimanje I am definitely sure ukuthi I would have done better given to the skills and capability that I had now that I didn't have back then. Uyabona ukuthi indlela asho ngayo is saying to protect the profession yakhe kodwa at the same time uyalibona iphutha abalenzayo ngokuthi babahlinza abantwana baba intersex. Now with that ngifuna ukukubuza ukuthi ngoba kusenzeka uma umzali ezale umntana oyi intersex and then odokotela bamkhethise ukuthi bafuna umntana muni yipi iadvice ongayinika lo mzali? I-advice engayinalo umzali nje ukuthi angavumi lutho cause lento iyahlukumezana lento le. Okay, uzobona wena sithi ngenza isibonelo nje into encane. Okay, unengeze eziwu4 zamantombazane. Bese uzale intersex. Bese wena ubona okay, ubona ukuthi hayi ngoba nginengane zamantombazane eziwu4 le intersex uthi ngcono ngivele ngibulale lo muntu wesifazane ngiphilise lo komfana. Kanye umuntu inkinga into ekhuluma imizwa. Ngoba uzosuka uthi uyakhipha bese lapho kuba nzima usumbulela lo muntu lo impilo yakhe yonke ngoba usozophila ilona iside lokuforce yonke into izoyenza ngokuforce so ngeke akwazi phela ukuthi alona enze into ongenayo ema feelings akhe because uzosuka umkhiphe kanti lento yathi azophila ngayo impilo yakhe ngcono ukuthi umuntu umyeke akhule bese udecide yena nanemizwa yakhe ukuthi imphosa ngakuphi ukuba yes umzimba wakhe ukuphi okufilayo ukuthi kufanele abe yiko ngoba angithi umzimba oshoyo umzimba okhulumayo ngoba ngeke lo mkhethelo umuntu ngoba usasemncane umuntu usuke kungaveli ukuthi kona kuphi kuzokhula kumsize kuphi kona ngoba uyenzeka ukuthi ngoba nje because mase ngiseshe kahle nje khona nje umunye umuntu kuthiwa umuntu wesilisa but kuma period manje uyabona ukuthi leyo nto ukuthi iyaphinda ihamba ixaka antsabo ukuthi wena ungabe lona yabo nje umzali kanjalo aka relax ayilinde izikhulu ingane bese yona decide angasaqale angasaqale ngoze lento ihlukumeza ifuture ayihlukumeze imanje ngoba uzofike ilona ufike umoperate ingane iphole kahle operation uthi izikhamba kahle into ngaphakathi awazi ngoba ngeke ubone ngaphakathi uzobona ngaphandle. Ngicela ukubuza 2 last personal questions. If you are not comfortable ukuphendula lokho engizokubuza, you can just say ukuthi awukho comfortable. After your operation usuyaya kuma period. And what is your sexuality? Ilona nje ilona sexuality yami kahle kahle ngingasho ukuthi nginako koyi2. Ngoba ngichama ezumuntu wesifazane intombazane le clitoris lena inkulu but ayenzi lutho ayinamsebenzi walutho. Okay, do you have a girlfriend or a boyfriend? Ish. Okay, sidlule lapho sophendula ngelinye ilanga sophendula kwi-event. Okay, so sisakhuluma ngendaba ye-intersex and sisabreaka down the LGBTQI+ community letters today. Sihleli noZanele osichazela kabanzi ukuthi yini intersex yenzeka kanjani and what are the challenges ama-intersex people ababhekana nabo empilweni. So ngicabanga ukuthi uma ukuthi wabukile ama-episodes wethu awu4 adlule njengamanje where we were focusing on the community and the Pride Month. Ngicabanga ukuthi seyikhona inhlasi noma ngabe ikhanda lakho belingafuni kangakanani ukwamkela noma ukunderstanda ukuthi abantu be-LGBTQI+ community aba trending ngoba naku kuyifashion ba trenda because now we are living in a country whereby amalungelo awo wonke umuntu embracewa iconstitution yethu. So bebekhona before ayona fashion badaliwe abafuna ukubukwa. It's very important. So with that being said, uZanele ukhulume ngefoundation yakhe esakhula edinga izinto eziningi nedinga usizo oluningi uzakwazi ukuqhubeka nokufundisa abantu. Ngicela ukukunikeza i-challenge ekhaya. Uma ukuthi you are a company that supports the community, you are a company that has the funds of social responsibility, ngicela ni-reach out to uZanele. How do we find you? Ngitholakala ku-WhatsApp na ku-Facebook bazike na-ke. Number yakho ka WhatsApp ngitholakala kuyo ithi 06 ithi 07 66 55 61 ithi 06 07 66
5561. And then ku TikTok Ubhalise Zanele Mathenjwa Foundation kuzovela. Also ku Facebook kanjalo Zanele Mathenjwa Foundation kuzovela nje ilona uZM but foundation uzobona ku no ilogo ino ZM ino green no white no grey. Okay. Yeah. Kodwa ke mina into engiyibukayo you are a very smart person usasemncane at the same time unama skills amahle kakhulu onawo sike sayikhuluma kancane off camera about your future and everything uma uqeda ukufunda njengamanje njengoba u grade level ufisa ukwenza ini uma uqeda into engifisa ukuyenza ngifuna ukwenza acting nane fashion design into eyenza ukuthi ngenze lokho ngifuna into ezongenzela imali engizokwazi ukuthi ngikwazi nami ukuchuba isandla sami ngisinikezele kwabanye abantu because ngiyafisa nami losuku ukuthi ngivule nje into ezokwazi ukusiza abanye abantu because ngibonile ekhathi ngiphakamisa isandla abaningi abangisizile engababonga even namanje ngithi ngiyabonga kulabo bantu ayengathi ngithi ngisiphakamisa isandla bavela abangisiza kakhulu uNkulunkulu abandisele nami so ngiyafisa futhi ukubisela okuhle ngokuhle kwabanye abantu because kunabanye abantu abadinga usizo abadinga ngempela usizo so nami ngiyafisa nje ukuthi ngenze into ezongenzele imali ukuze ngisize abanye abantu. Yes. Ama skills training skills that ucabanga ukuthi mhlawumbe niyawadinga kwi foundation mhlawumbe monga highlight nje isiqaphuqaphu into engifisa ukuthi ngilona ngifisa nje ukuthi mhlawumbe ngifunde ukwazi ukuthi ngamkhanselisha kanjani umunye umuntu if afikile okay futhi ikuphi engingakwazi ukuthi ngimsize ngako if unalo sizo ukuthi njengokuthi yena lokho njengokuthi yena ke ngizokwazi ukuthi ngimise kuphi i-First World Foundation yami ukuze angaze ahambe i-long distance ukuze ngoba masafika foundation udinga ukuthi asizakala ngalo ngimphushela kwezinye indawo so ngikwazi ukuthi mangisuka la ngiyala uyasizakala ubuyela esimeni sakhe ubuyela endlone endleleni uyachubeka kube umuntu ophila right because uma usithola isimo sokuthi intersex kuba nalezo zinto zokuphazamisa kuba izinto ngasho uyacabanga kanti kuyenzeka ezinye izinto ubungayikhona ube ngathi iphupho kanti cha sekufikile ngempela yikho nje kuyenzeka futhi. Yeah, it's true. Kufika singalindele esikhathini esiningi ngoba phela suke sicabanga ukuthi into enga exist. Into ilo ikakhulukazi njengoba abantu vela abayazi kahle lo. So abantu abanye bathi bazenzisa bathanda istyle yilokho ke nje into abayicabanga abantu bathi hayi sithanda istyle. Ngathi hey angazi but yena ke ngoba sesikhona sobafundisa baze ba understand bangafuni. Bazothi bas understand nje ngoba angesiye indawo phela. Futhi basazalwa futhi abanye bakhulelwe abanye basazokhulelwa so nawazi uzozala nganeni ekukhuleleni ngakho so obanye abantu nje ubabona umuntu mengichwenza ngiphinde ngimzwe ngithi one of the day mhlawumbe uyokuthola kuwesu nakimi ke hey ngeke wazi so manje laptop so seyikhona ilaptop yabo nje into engisanayo kuphela website akabe linalutho nje ubinalutho at the moment into engisanayo nje iPhone nayo futhi iphone iyalekha kwezinye izinto because ayona iphone elona ukuthi ngenze foundation because foundation dinga ukuthi ube nento ezokuthi iphone right ne speed ne space nayo yonke so okunye ke kuningi kakhulu manje ngingakubala kuyishoni ilanga ngoba maningi amaphupho esemqondweni kodwa kunye singizoyifezela mina if ngingathola lokuthi bakwazi ukuthi bangichube nje kancane bangithi bese nami ngiyasebenzela ukuthi ngikwazi ukufeza lokho engifisa ukufeza ngefoundation ngoba kuningi. Okay. Yeah. Okay, as a meaningful conversations with Uzandi Mfeka, I am going to pledge into your foundation. Njoba sikhuluma nje I've highlighted it already udinga ama skills. Awukwazi ukuba kwi foundation like you've mentioned ukuthi ukhuluma nabantu abaningi isikhathi esiningi. So umuntu osenkingeni fanele ube nendlela yokwazi ukumkhanselisha, ukwazi futhi ukuba nama presentation skills. Kuningi kuzofanele ukuthi ukwazi even ngisho nayo laptop because u mentionile ukuthi ufunde esikoleni esikemakhaya ngicabanga ukuthi uyakwazi ukuyisebenzisa ngendlela right ne. Okay. So I'm an academic by profession. I will speak to other academics who are willing to help you. A couple of episodes back, best ne life coach, into yokuqala engicela ukufaka kuyona kuqala ukuze sibe ne plan e clear ukuthi into yakhe isuka ngalapha ngisengizifaka nami.
into yakhe isiwa ngalaphi ngizokunikeza a life coach that is going to work with you uyena ozodetermine ukuthi nizosebenza for how many months or for how many weeks abese yakusiza nokuthi udwebe kahle iplan and then in create a strategy. From there I'm going to get you training skills, all the types of training skills that you will need njengamanje wenza grade 11 angithi. Yes. So when you get to grade 12 we'll see your results, we'll see how we can get you a bursary as well. Yeah. Nami ngikufisa kakhulu ukuthi ngenze kangcono matric ukuze ngishintshe impilo yami because kuningi ngifisa ukwenza after matric. Kuningi ngifisa nje nami mama sobheke mina ekhaya manje. So kufanele ngisebenze kanzima ngempela. Ngoba umama uyabo ithemba lakhe selilelekile manje. Nami futhi nginayo ilo nale ithemba ukuthi ngalona usuku ngiyobe ngivusile umuzi wasekhaya. And uweke yazo zokhipha ifamily yakini angifuni ngithi ekuhluphekeni ngoba ifamily yakhe ayihlupheki is very blessed to have you. Do you know that? You are a very smart kid and you have a very clear direct. The fact that ukuthi ukwaze ukushintsha isituation complicated like this into something positive, it shows ingqondo yakho ukuthi you are somebody othi noma sikhipha sinikela something in your life, we are contributing to the future, and you are somebody okwazi ukuthi njoba sisiza wena namhlanje asisizi wena kuphela but sisiza nabanye abantu ozobasiza nawe in the future. Because I remember when I was first introduced to you, khona la ngeke ngisamention amagama abantu nama whatever kodwa we were assisting here and there, but I realized ukuthi there is more into you. That is why ngikufune ngaze ngakuthola, because la kwakufanele ngikuthole khona angikwazanga ukuthola ngendlela ayikwakufanele ibe fast in a sense ukuthi I was already part and parcel. Kodwa ke okubalekile ke njengamanje ukuthi sengikutholile uzoba right. That's all I can say, ukuthi uzoba right. In closing, what would you like to say? Ngikwazi ukuthi ngidlulisa ulwazi kwabanye abantu abangazi ukuthi yini intersex. Futhi ngiyathemba ukuthi bafundile, futhi ngiyathemba ngisazoqhubeka ngibafundise. Nabanye mhlawumbe uzoba episode uzoxoxa ukuthi hayi mina sengiyazi ukuthi yini intersex because abantu abadidekile. Abanye bathi intersex lesbian, so kuhlukile. Abanye bathi intersex bisexual, babothi baxova kanti yabona lento ihlukile. So angithi phela badideka la ekutheni ukuthi kune gender kune sexuality. Yini gender yini sexuality, which is LO, basic LO. So ngibonga nje ukuthi ngidlulisa ulwazi kwabanye abantu ngoba nami into engifisayo ukuthi ngidlulisa ulwazi and futhi lifike phambili lwakhe, ungafiki ukuthi ulifike phambili ufike ulona uphinde uchubeke futhi noma uthi noma sowazi ngoba yabona nje uma sowazi bese wenza into wrong futhi kwabanye abantu ngiyakublame ke lapha but uma ungazi yabona nje mina laba babengichwenza ngiyabaxolela kade futhi ngabaxolela but umuntu engingimxolele elokuthi noma isazi bese uchubeke abanye babo laba bobuya ngelinye ilanga 5-10 years later bezofuna usizo kwi foundation yakho sebesenkingeni. And futhi lapho bamukelekile ukuthi ngibasize ngoba futhi ngifuna ukubakhombisa ukuthi no manginezimo ezithile empilweni but ke na ke empilweni umuntu ngabantu. Ilokho ke nje ngingakusho ukuthi ke ungangibukeli phansi ngoba awazi ukuthi one of the days sohlangana kuphi. So ungangibukela phansi kwamanje maybe in the future ngithiwa mhlawumbe ngidinga usizo lami. So abanye abantu babisela ukuthi hayi ngoba wangisuke la wena nami futhi mangifika mangithola isenkinga ngeke ngikusize but ke mina ngilowo muntu uthi uyozuyisole wena ke if wakwenza okubi kimi because angifisi ukubisela okubi ngokubi. Umuntu ngabantu. That is what Uzanele Mathenjwa is saying, which is our person we're talking to today. Obeka sichazela kabanzi ngokuthi i-intersex iyini yenzeka kanjani. Well, usitshele nge-experience yakhe, mhlambe nawe une-experience yakho ekhaya ehlukile kune yakhe experience. If kukuthi unayo leyo experience and ungathanda ukuzoyishare nathi kwi-Meaningful Conversations with Uzande Mfeka, wamukelekile ukuthi usisendele i-voice note on WhatsApp 071 941 941 071 941 941. Don't forget to subscribe, like and share ngoba this is education that everybody needs to hear. Me signing up. Bye.